Sanibonani nibingelela ngiyanamukela kwimbizo media. Mbukeli bengicela mingabe uqala ukubuka izindaba esikulethele zona kule channel. Uyisupport ngokupress subscription button. Khona nawe uzozitholela izindaba ezintsha sobe sikulethele zona. Isihloko sanamhlanje nginiphathele sona sithi intandokazi yabaningi edabuka ezintabeni zokhahlamba okunguBig Zulu ibonge ukwesekwa ngabantu abadela imvula namakhaza beyothamela umcimbi wakhe obungempela sonto. Abantu phela bebuye bemadixa kulo mcimbi ngenxa yokujuxuza odakeni ngothando lokweseka lensizwa ogama layo langempela kunguSiyabonga Nene. Wawusiyambongela ke uBig Zulu bakithi ngothando lungaka. Obesikhuluma ngakho kuyalandela kwivideo. Danko. Ngikhule ngakhula kanzima shunenga ngikhule ngisabalaza maphuphe shabalala ekhaya kuyinyakanyaka kodwa namhlanje bangibiza inkalakatha yimina ngikhule ngisabalaza maphuphe shabalala ekhaya kuyinyakanyaka kodwa namhlanje bangibiza inkalakatha yeka ngekhaya la ekhaya abazali bashona bashiya kumayakayaka usizi labo lathola yini wakungenje nalapha ekhaya abazali bashona bashiya kumayakayaka usizi labo lathola yini sengakhule